Mamba, uwena umdali wami omusha-ke manje. Thandiswa, Thandiswa umehlo emamba. Ya, mdali wami omusha. Mina ngisandela umehlo emamba. Ah! Ah. Mehlo emamba. Dali. Yithi. Hawu Dali, usifihlela. Right kodwa. Hey, hey. Man, yini inkinga yakho? Yini inkinga yami? Ngizobona wena nje. Ungazongisanganela wena. Ufunani? Ungibuza nje ukuthi ufuna angithi uyazi ukuthi mina ngifuna wena. Ngakutshela ngathi uhlukane nami wena. Angikwazi ukuhlukana nawe. Angikwazi ukuhlukana mina ngizifunela wena, angikwazi ukuhlukana nawe. Ngizifunela wena akekho omunye umuntu engifunayo. Musungisanganela Ciki. Ngiyakusanganela. Asikeke konke lokho. Ngizwa la endleleni ngizwa abantu bethi wena uyahlanya. Bathini? Bathi wena uyahlanya. Vele mina ngiyayihlanyela ngomehlo emamba. Uhlanyela ngomehlo. Ah, shaye ngesitini umehlo emamba. Ngithi ulele wena yafayeza. Hey. Hayi, yamadoda. Izinto ihamba kahle. Ya. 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 Umsebenzi wami uyabonakala ke manje. Izinto ihamba kahle. Mehlo emamba. Mehlo emamba. Dali. Yakhona. Uyabona. Uyabona. Dali. Ngibona idali. Ngishiya lana. Ngishiya lana nje. Ngishiya lana Musa. Mina ngifuna umehlo emamba. Mina ngifuna wena. Ah, mina ngiyacije mina ngiyangumehlo emamba. Ya. Yes. Nakho-ke bafana. Nakho. Ya, yabona manje. Awu ya, siyasebenza. Sebenzile madoda. Nakho-ke. Ya, Nkosi. Yabona manje umngane wami uzojabula uma engezwa le. Ah, no, nocija. Oy madoda. Hey. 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 Hayi man madoda kanti kwenzakalani? Hey, buka manje le nkosi isiza lana. Oh. Hey. Mehlo emamba. Ungishiyela ngemuva. Ungishiyela ngemuva. Yini manje? Ngifuna wena. Ufuna mina kani manje? Yimi ngisifunela wena. Musuke ungishiye emuva. Ngiyeka. Kwenzakalani manje? Ngitshela ukuthi mina ngifuna yena. Mehlo emamba. Ngilobole. Alungisa. Ushade bani? Ushade ba wena? Ha, ngeke mina. Ngawe sekuphelile ngawe. Sekuphelile ngawe nosayeni inkosi wena. Umngane wami manje siyomgcoba. Uyoba inkosi. Umngane wami uJama. Wena nje ayikho into engayikhuluma nawe wena. Ayikho nje. Engayikhuluma nawe. Uncini. Kanti yini umsebenzi wakho wena? Yini umsebenzi wami? Yini umsebenzi wami? Nakhu mina sekuthiwa ngisiyinkosi nalapho ngitshelile ukuthi mina ngisiyinkosi. Ngikutshelile ukuthi vele ngishiya inkosi. Akuthi wena izinto zakho awuyinaki. Cishe kanti wena uyinsumpa yami ngaliphi cisha? Ngaliphi? Yabona ngifika kuwena ngizokuzibika zonke lezi zinto. Wena ubulibele lokhu lokuhlangana kwakho. Cishe usawenza umsebenzi. Usawenza umsebenzi. First man. And futhi nje umhlaba sowuphatha nje kahle. Ubutabani lobu. Lobu enibenza lobu. Hayi. Yaphela indaba yabo. Sibuyela le ngey'khathi zezokhokho. Sigqoke iy'khumba, butabana kufunakala. Isha, uyezwa labantu abazophatha abasha. Kuphelile ukuyijabulisa inxa zakho. Futhi mina ayikho vele into engifuna wena. Angifune lutho vele kwena. Yonke lento ebengifuna angengisayithola. Hayi, shuthi nalento lenkomo into angengisayithola. Uyahlanya, uhluleka ukwenza umsebenzi. Uholela amasimu. Angihlulekanga nkonje. Inkomo. Ya. Ya, umsebenzi wami. Nakho. Uhamba ubani wena? Mfethu. Sifuna ukuyophephetha inkosi entsha. Gibel imoto, gibel imoto. Awu, sanibona mphakathi wasemadwadasi. Yabo ukuthi asakapheleli kahle la. Khona abantu abasasonta ababili. Khona nje basasonta engakababoni kahle. Angisize mana, kwenzakalani? Ngicikike kabi nje ungibona. Yabona lokhu BP nje iphezulu. Ubona ke lo BP yakho mhlawumbe uma ungangilinda ngikhuluma umuzwe. Awu, yazi uMavundla. Ukumela kahle. Yazi uMavundla uyangidina uMavundla. UMavundla usuka lapha asuka khona. Uza la uthi uzosiza ngamasaka rice. Ngathemba-ke thina samnika ngamnika imali mina. Kuleka ke. Kuyimanje mina ngizoba namasaka awu-5 ama-rice. Shuthi amanye awu-5-ke ngike ngiwathole. Kodwa mamkhize, Kanjani nje? mamkhize, Hayi, mamkhize yabona Mavundla. mana, mamkhize. Ah! Buka ke. Suka. Yini manje Oh. mani manje? Naba abanye Suka sugaqele, ngenxa yokuthi uyangishiya. Manini ke ho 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 ho. Ngingazi niba ngumsima. Mamkhize usuqedile nini? Angeke ngisazokhuluma nje nawe wena. Okay. Hawu. Obhuti manje uhamba ngapha wena malume ngapha kwenze njani manje? Hawu nangu lo bhuti. Kwenze njani? Bese mamba indawo yami. Lalelani la. Indawo yakho. Asilalele. Okay, manini. Okay, wathi ngikhulume manje. Khulume manje ukuze vele into izocaca ngoba nabona hlahla. Okay, umphakathi wasemadwadlasi. Nginithulela inkosi entsha. Ngithula. Uhlama. Awu, nakho-ke. Suka wena shona le. Suka lokhu nokwexuka amabhuluku. Hey, awusuki namadola aqhathelayo. Ngoba nkosi. Nkosi yami ukuthule nkosi. Yabona, Amaseko. Amaseko. Njalo. Nakho. Lalelani-ke, lalelani-ke mphakathi-ke. Yama. Ya, vala umlomo. Jama. Hey, uvala umlomo wena. Ungishaya ngesikhufu. Ungishaya ngesikhufu Jama. Uyabona akusona ngisho isiqhufuke lesi, isituro. Ngishaye ngesituro. Uyabona-ke mphakathi. Njengoba ngilana-ke phambi kwenu-ke, uJama-ke. Ngiwujama-ke mina, angihambi ngedwa-ke, ngihamba nanangu uMehlema. Kodwa ufike Hamba nanangu uKhizu. Yeah. Njengoba nasi-ke mphakathi ukuthi la bekuthiwa Umavundla isemadwadla. bendayo uMamkhize. Nawe Awuthule. uyazi ukuthi ubunabo ubutshitshi ngemumva wabhubhudla. Sekuyaphike konke. Vala umlomo-ke. Ehhe mphakathi. Njengoba-ke nasi-ke ke mphakathi ukuthi Uyangihlukumeza la bekuthiwa isemadwadlaza njengamanje kuyashintsha-ke lokho. Njengenkosi yenu entsha uJama, nginethulela ukuthi lana kusemqabulangane. Hayi. Khuphuzani izandla. Khuphuzani, hey, khuphuzani izandla manje. Bloody hell. Akho-ke valani lapho. Valani lapho. Hane Jama. Okhokho bami basebenza kanzima ukuthi kube wawushintsha igama. Ulishintshelani igama lendawo? Yazi ngilishintshelani? Ngilishintshela ukuthi lishintshe. Lalelani-ke ke mphakathi. Njengoba-ke nanasi-ke mphakathi ukuthi lesi sidwedwe sasithembisa izinto ey'ningi kakhulu. Yebo. Kuyimanje Oh. umuntu ubhizi ubhoshe esandleni wayesebenzisa ama-toilet akangawakhaya. Yebo. Ngithi-ke mina mphakathi, angeke-ke mina ngihlale nginithembise izinto. Mina nginithembisa ukuthi ngizonilekelela phakathi, ngininxuse, ngihlezi ngisemva kweni, ngininxenxe ukuthi nizame amandla niyikhandele nina ama-toilet. Ah. Ngiyanithembisa. Shayani izandla. Labantu bakho badoma impela. Bazoyikhandela bona hayi ukuthi wena ukhanda ama-toilet. Ungene ngami. Awumbuze. Yini into ongene ngayo Ngene la? ngomnyango ngisho la kodwa Nkosi, akuboni wena la uphuthelwe ehlathini. Wena Awukho yikho umnyango la. ungakubonanga nesidingo sokuthi uvale ngemumva yingoba unje. Lapho-ke okunye-ke mphakathi Washentshwe. la emphakathini wami ngike ngizwe kuthiwa khona owesifazane ondla indoda. Hawu, owesifazane kuthiwa uyayondla indoda. Njengaye uMasibeko nangu, sukuma Masibeko wena. Sukuma leli thixa lomfazi. Noma Mkhize, Nangu Nkosi. uMasibeko wondla. Hayi, hayi. Uyayondla indoda mamkhize nkosi. Mina Wena mehle mamba wena kodwa Usekhuluma wena indaba mehle mamba enkulu. uyabona khona la ekubuye khona ukuthi angushayi ngiyabonga kodwa Nkosi. manje Nkosi engazi yami. ukuthi Awu, Nkosi nginesikhundla siphethe esibambile Nkosi yami, ngicela ukuthanda. Bhekana naye. Ngigade mani uyabona sekumele ngibe nama-body guys ngempela manje Bhekana kumele naye. ngibe nama-body guys ngempela ngigade ngoba Kanti manje akusikho ukuveza indunu kuphela. Hayi angisazi. Nami sathi. Yabona lesi. awuhambe mani hamba la wena yokuchitha Mina nje ke ekuseni. wemphakathi asabafuni-ke abantu abahlanyayo la emphakathini wami ngakho-ke wonke umuntu osanganayo busela le emuva njengoba-ke nazi-ke la emphakathi wasehlathini ukuthi njengoba sasilandwe yile diqa leli lisilanda le lathi sizokhanda umphakathi omusha la asinazindlu asinamakhaya Hayi, bayi- asinalutho ngakho-ke mphakathi sizosebenzisana sonke ukuthi umuntu nomuntu nomuntu azakhele Nkosi yami. mphakathi Nkosi yami. ngiyabonga mehle mamba Ah, mamkhize phela udlule ngasekhaya Hayi hayi, ngiyakulandela njengamanje. Udlule, eh Awusali. Ngicela ukusala nayo kancane. awungiyeke mani awungiyeke mehle mamba Washintsha. Sala, sala. Yani, Ushisa. yani. Hey, angisudali wakho wena. Hlukana nami. Hayibo. Sekho baba. Yazi yazi inkosi kuqala yakhuluma ngawe. Yimini inkosi entsha. Ngidinga bayangibeka futhi. Noma kumnyama kukhona, sizoyihamba le ndlela. Noma kwenyukela, kuqansela, sayihamba le ndlela. Awule ndlela, awule ndlela. Yona le ndlela. Amuhle umhlaba wokhokho. Awu madoda. Awu madoda wabusa jama. Awu. Kanti uMamkhize uphi? Wathi uzosebenza. Awu. Awu. Awubona. Awu Mamkhize. Uyaphila wathi. Hayi. Ukhala kusiza. Ukhala kusiza uyabona nje. Ubani wayazi ukuthi umuntu oke ephathe nje. Yonke leyo ndawo le. Ubani wayazi? Hayi akekho wayazi kodwa noma ngiphoxekile. Hayi moya wami ubuhlungu. Usuxoxa yini-ke ke manje? Akuyena phela yena lo muntu lo. Ubani? Mavundla. Wenzeni manje Mavundla? Hawu. UMavundla uhambe nemali stokvel. Kuyimanje nje angiboni kule December ukuthi sizoda okhaseti nani nani amanandi nandi baba mina. Akukho kona ke baba. Damat man umehle mamba, umehle mamba man. Uyazi umehle mamba man. Ubuyenze naye ngicabanga. Kodwa uwe baba. Uwe Yimi wasangoma lesi wasiletha la endaweni. Usazi phela umehle mamba ushaya uMavundla ngoduwaneza imali engakanikhokheli. Hayi. Usesuyilungisa. Usho ukuthi wena nkosikazi kungawumqondo ophusile ukuthi silethe uMavundla ebuye la endaweni. Fanele abuye la endaweni. Ezosikhokhela yonke imali zethu mina ngiyayifuna yami imali. Ngayisebenzela kanzima kabi mina. Phela lokho akuhlukene ngokushaya ngetshe emasendeni ukuthi sithanda uMavundla ebuya ezosihlukumeza. Wena wawusunamathele kuye kangaka manje uzumfihla imali. Baba. Imali engayisebenzela kanzima. Baba ngithi ngoba ngangifuna ukuthi sithole ukudla lokhu kwaDisemba. UDisemba manje asinalutho. Sizobuka abantu be. Sizobabuka nkosikazi ngoba wena umbukile wamnikeza yonke imali uMavundla hamba na. Yobe baba. Yazi uMavundla ngathi ngafa. Efe la kafe khona adliwe izintuthwane zife nazo. Awukwazi ukusho kanjalo baba. Ungafika udukisa umuntu bese uthi akafa. Uyamzwela uMavundla. Hayi angimzweli baba. Uyamzwela uMavundla. Lutho baba. Oh, Uyamzwela uMavundla. Lutho baba. Ubusinamathele kuyena ungibukanisa nabantu la emphakathini. Yobe. Yobe nginja yini mina? Baba. Uyabona-ke nkosikazi-ke le nto lena kaMavundla ifuna ukuthi engazathi uMavundla engangaphinde ebuye la. Uyabona njengoba sekuphethe mina. Kuningi kabi ukudla, kuningi kabi bengibatshela nje la endaweni ukuthi uma ngabe bebhonasa kumele ubelethe ihafu yemholo yabo kumina. Usho ukuthi thina sesizohlala kusithabathaba nje baba. Isithabathaba sani? Ngikhuluma ngenxulumakazi mina into ongakaze wayibona yomuntu. Sekuzoda ama-seven colours nje uma ngivuka ekuseni ngishawe dessert wena. Kodwa awakho ama-colours ngizowashodisa ngoba wena nkosikazi esikhundleni sokuthi ungilalele wagijima walandela uMavuna. Abantu baba, yazi uma ulalela abantu ngaphandle, eyi izinto zimane zigede. Kodwa yobo baba. Hey nkosikazi, hambe ekhaya. Awu baba. Hambe ekhaya nkosikazi. Ngifuna ukuthi ke ngidlule ngapha nje, ngidlule ngapha kumehle mamba. Khona izinto esingekhulumanga naye. Hawu. Ngoba phela sesiphumelele kanjena. Eyi nkosikazi. Phela mina ngithi sithwani sizo-celebrate sizoshaya o-cheers phela. Yini lokho oshampopo? Hayibo. Wena nkosikazi wakhuluma ngo-celebrate mina ngikhuluma ngezinto ey'nkulu ngiyeza ekhaya sizobungaza. Usuka lapha. Uyabona ukuthi ugcwele ukubiza uMavundla ngesoka, angilona isoka mina. Lutho baba yobe baba. Sengihembe. Hamba MaMkhize. Hamba MaMkhize. Sengihembe baba. Hamba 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 Khizo. Sengihembe baba. Awu. Njalo nje njalo nje. Kunjalo nje kuhlezi kugaxelane umbulukudla oMavundla. Kugaxelene empilweni zethu zo. Kanti thina sasoneni ngoMavundla. Sawupheka. Ngifuna nje ukuphekela umyeni wami. Ngifuna ama-seven colours. Njengoba. Hey, sokuxola sithole. Ngoba kathi lo. Siyami. Sathungibeke Induku. ngokomoya, ngihambe le ndlela, awu le ndlela. Ziyongise, sathungibeke ngokomoya, ngihambe le ndlela, awu le ndlela. Bhuqubhuqu. Sengiyindlela. Hey. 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 Hayi. Sasa. Yasa sasa. Seza lo Sathane. Hey. Ngifica ngimile ngingobhola phela. Hayi. Hayi, wathuka manje. Ngithi mina sengiyazi ukuthi kwenzakalani. Yini oyaziyo wena njengoba uyimpucumpucu nje? Uzongivimba nasendleleni, ufuna uyokho umuthi mina. Angisaguli, bengiyokuqeda ukubona la. Awuzange. Ngithi uyazi ukuthi ekhaya hlezi kuba nenyanga yasesigodlweni. Ngibuya kubhuqubhuqu. Ngitshele yonke into ubhuqubhuqu. Hayi. Wena usuya kubhuqubhuqu nje uyofuna nobhuqubhuqu. Yazi ngizokubulala manje. Angeke ungenze lutho awunawo lawo mali. Into ezokumele ungisize ngayo wena. Ngoba ngiyazi ukuthi wena ugangile ukuthi ngilahlekelwe ubukhosi bami. Funa ungibuyisele back. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungibuyisele emumva ngibe inkosi futhi. Manake, manake, manake. Umuntu kahle kahle la esebenzisana naye. Umkhaliphi. Umfwenu. Umkhaliphe. Ya. Uyena kahle kahle othatha ubukhosi. Manje yena kuze wanikeza umngani wami uJamu kuze ngingabonakali ukuthi uyena. Yabona? Uze uthola ubukhosi bakho kumele ukhulume naye umfwenu. Mana, ngitshela ukuthi lonke lesitulo leli. Lonke lesitulo leli kuze mina ngilahlekelwe isitulo. Umkhaliphi. Ngoba phela umkhaliphi wayedingisiwe. Usungakhuluma naye. Ngoba se hayi Manje usuka suya kubhuqubhuqu pho. mani. Wena ungisize. Ngithola ubukhosi bami. Ngoba abantu sebethemba wena la endaweni. Ofuna kuvela amahlathi akho. Uthi mase dingiswa la nihambe nonke nawo uxoshwe. Khululeka. NoJamu unawo lawo mandla la ukuthi nami ngibuse la ebukhosini. Kuthi bengakhona abantu bengixoshe. Uzoba induna. Wena unawo amandla Uzoba wena. induna kuphela la. Awunendaba. Kanti mina bengizokwenza ukuthi silingane. Hawu, Sibe u-50-50. ngeke. Ukuthi kube u-50-50 uphinde ulale nami futhi njengenye indoda. Ayenzeki leyo nto. Oh. Ngeke. Uyakhohlwa ukuthi imisebenzi yakho. Sengiluleme ngi-right man. All right. Uzoyisona. Akho kuyisola la. Uzoyisola. Akho uzoyisola. Yabona wena ela namhlanje. Yabona nje ukubuya kule nyanga yakho bhuqubhuqu. Hayi mina. Hey wemehle mama. Ya. Uyabona kodwa uMamkhize. Hayi mina ngiyazi indaba kaMamkhize mina. Wenzeni manje Mamkhize? Uyazi zonke into zami sihamba kahle. Eh. Uma ngabe zonke into zami zihamba kahle. Ya. Uvela uMamkhize. UMamkhize kwakunini uMamkhize ngimkhuza ngalesidwedwe sumavundla ngithi akaphume kumavundla. Hawu. Manake mngani wami sisaselapha. Ngithe ngihamba la mngani wami. Yabo nje ububona nje ngiyithulele nje ngiyacabanga nami ukuthi sengizobhekana nenye inkinga manje. Inkinga yami. Hey, Lalela kubusa mina manje la. ngizwe mngani wami. Ngifuna kahle kahle. Ngiyahamba lapha ngiyokha umuthi ehlathini. Ngihlala lesidwedwe lesi sasiyinkosi. Sasiyaphila ke manje asisahlanye. Uthini manje kimi wena? Uthini manje kimi mehle mamba? Aze ngilalele. Uthi kunale nyanga le yasesigodlweni kubo ekuthiwa ubhuqubhuqu. Ubani? Ubhuqubhuqu. Mani? Phela Uyamazi ubhuqubhuqu? Hey, Uyamazi ubhuqubhuqu? ubhuqubhuqu zonke inyanga le. Inyanga ngempela. Uyabona? Uyabona wena nje awuyilutho lapha yakho, awuyisakala lutho. Eh. Hayibo. Obvious mfethu ukuthi yabona makubhubha mina. Usenkingeni nawe mngani. Lutho. Kanti ke lutho. Kanti lutho ke uyazi ngithini ke mina? Ya. Ngithi mina lalela ke wena mehle mama. Ah. Ngathi uzana into engicabanga. Ubusa mina. Ukhumbule phela ukuthi wena beze bekudingisa esigodlweni Eh. wawudingiswe lini. Ngithi wena owaphendula inkosi inkonkoni. Ya. Ya. Phela lapho kusebenza kwethu. Sure. Bathi bakudingisa sebebona ukuthi engathi into zenkosi ayihamba kahle bafaka bani ubhuqubhuqu. Manje mana. Manje ke kubusa mina. Akubusi inkosi lephumile. Ngiyamkhipha Manje awunawo amandla okumkhipha ubhuqubhuqu lapha. inkosi nje. Ngiyinkosi nje. Ngiyamkhipha ubhuqubhuqu ngifaka wena. Ya. Manje yabona uma usumkhiphile ubhuqubhuqu. Komele ubhuqubhuqu naye. Simhlane. Nakho ke Yabona uma simhlane naye. Yabo uma ngathola uyazini. Asikhuphise thina umuthi kabhuqubhuqu. Ukuze uma ngabe lesidwedwe senkosi endala Ya. sithi siyocela usizo laphaya ubhuqubhuqu asinikezele emphuphe. Hayi noma nawo ubhuqubhuqu simenza inkonkoni. Athi inkosi mayifika lapha athathe inkosi ubhuqubhuqu. Inkinga uma ngabe ethanda-ke uzobe seyenzela konke. Lokho kuzobe sekubala nanokuthini uzobe seyigadla ngayo yonke imithi yakhe. Mnganami. Yabona uma ngimenza kanje ngizomenza ukuthi akukhohlwe ukuthi uyinyanga. Ngakho-ke uyabona phela uma engakhohlwa yilokho. Mgadle kuqala mehle mgadle kuqala mehle mamba bese umehle mamba Sure. ngilungisele phela ibhande lami ngiqine manje uyabona mehle mamba ngifuna ungilungisele nenduku ezobazo wena. Ya. Uyikhanda ukuthi le ibhekene nami ukuze uma ngikhomba ngayo la endaweni sangane manje. Angizokwakhela ke lowo nto. Ngizokwakhela. Okunye phela bese ngithi mina wena mehle mamba ulalela uMavundla uhambe nemali yethu eningi kakhulu angeke yini ukuthi ukumbuyisa kancane. Ngimbuyise. Bese khokha le mali uphinde umhambise ngaloduka nezwe wakho. Ayi mina faka ayikhipha. Ayikhipha mnganami. Mavundla ngiyambuyisa. Ya. Kuyimanje usesemqondweni wami. Bawe manje. Ungabi uMavundla ubuyele umqondo naye waya kuMamkhize ngeke. Buka ke manje adipena ukukhipha manje. Hayi man. Siyongise, thathu ngibeke.